Ngiyaxolisa sanibonani ngibingelela egameni lenkosi uJesu. Sengikhulume kakhulu izwi alisekho ngisho khona. But ngifuna ukusho one thing yokuthi lento bengingayenza ngoba ngifuna ukubukisa noma ngifuna ukuthi abantu bamaphepha bakhulume ngigeza igama lami. Lo mama olela uma wami wangizala indoda. So uNkulunkulu ungifundisile inkonzo yokuxolela. Ngikwenzile lokho. And usisiphingi uyazi saxabana sixoxela. Khuleka. It's because sine drama vele. Vele nje umndeni une drama. But ngifisa uNkulunkulu ukuthi angivulele indlela la yakhona amkhanyisele zonke izinto. And isithembiso sami ukuthi osisibakhe ododo wonke umuntu isifiso wayihleze ethi baby akufe mina kuqala ngiza kufe mina kuqala uvela kuqala ngithi mina mengafa mina kuqala uzonakala. So ngizonikada ngikhona. Mongangitholi ushaya imoto uzendlini. Ngizoyikhokhela i-Uber ufike uzendlini. Mufuna irice ufuna ini ngaze kufike emaphepheni. Ngiyacela. When yonke into ufunayo zama. But ngiyabonga uNkulunkulu ngibonga wonke umuntu okhona la ufikile. Angikwazi ukubala imindeni nami ngiconfuse angikho right emoyeni. But ngiyabonga kazi ngiyabonga ukugcwele kanje. Ngiyabonga uNkulunkulu alibusise azandise kini nasemakini. Thank you. Hello guys and welcome back to my YouTube channel. My name is Sello. Please do not forget to subscribe, like and also share this video. So babes, Wodumo attended her mother-in-law Ozamanguni Gumede's funeral and gave that speech when she revealed that she will be there for Mampintsha's sister Pinky Gumede, you guys. She said that she and Pinky will always fight and make up because that's what a family does. She said that every family has its own drama, you guys. And also one of the aunts who gave a speech at the funeral revealed that Babes Wodumo is the one who paid for Mampintsha's mother's funeral. Babes said that she did not pay for the funeral because she wanted to be praised by the media. Instead, she did it because she was her mother-in-law, a mother-in-law who gave birth to her husband, Mampintsha, you guys. Now, there you have it, guys. Please do let me know what you think down in the comment section below. And may Zamanguni Gumede's soul rest in peace. Thank you so much for watching. Bye.